amahubo 100. Why not in my target? Yeah, I'm fortunate to that now. Who's an income? Verse number 4. Siyafunda ihubo likaDavide chapter number 100 verse number 4. Verse number 4. Ngenxa masangweni akhe ngokubonga nasemadeleni akhe ngokudumisa mbongeni nibusise igama lakhe. Unpin the football. Mbongeni nibusise igama lakhe. Verse number 4. Ngenxa masangweni akhe ngokubonga nasemadeleni akhe ngokudumisa mbongeni nibusise igama lakhe. Then sitting mbongeni usisi igama lakhe. Singene masamweni ngani? Singene madeleni ngani? Izwi lenkosi ibandla lithi amen. Sesingaba ngapha ngibangile nabamfusho. Nje ngifike la ngiyakhona. Angifani nokushoza ngachaza ukuthi lo mzalwane wayezalwa yikhehla no. But ngiyacela mhlawumbe ukujobela kuMatthew chapter 6 kuba kubantu vele bayishumayela kancane. Matthew chapter 6 verse number 9. Ugcine ku-12. Ivangeli Matthew chapter number 6 verse number 9. Ngakho-ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Ibandla lithi amen. Ibandla lithi amen. Amen. Nasongbele ngobabili. Emsini wethu ngokugcwele kahle nawo. Cela ubone ukuze isikole sakho hlale nje namhlanje sakho. Ngiyakuzama mfowethu. Mhlawumbe ngenze uphuma ukuthola imishado ngesasa. Manje ngithi iqiniso usathana amahlaba. Kunezinto ezincane azitshotshile sontweni. Noma ebandleni likaKristu. Thana amen bazalwane. Kunezinto enjani? Ayitshontshe kuphi? Usiyeke saqhubeka sakhonza ukuthi kukhona izinto zethu asitshotshele zona. Eziyizikhali zethu nomzuzu. Ezitayitshotshile sokumele yokugcina into yokuqala etshotshile usathane wakuhlenga ukuthi utshontshe lento yokuphenduka. Bona uthela umshoko laqala la esibili wathi ucela bese uthanda zokwenza njani? Angikhuluma ukwenza njani? Utshontshe lokuphenduka. Thina masisindiswa awuthi usuhlelile ungadlanga sona. Ungadlanga sona. Kodwa uzizwe nje ukuthi ngathi akukhona nje ngapha. Bazalwane. Kuthi manje kule fasting wabaja nje mhlawumbe isitasa sisodwa usuxhumekile. Ungakwazi ukuqala lo mthanda ufuna uzuyicebelele. Hayi sekule nomndeni athanda sekoze ngaqhanga lokuzela ukudla yabona zithuthule zonke nezisuthi zithuthule nazo futhi neyiringi. Ngoba lento yokuphenduka isinjani? Isela. Wayese usathane entshontsha into yokuhlambuluka. Akukhona ukuhlambuluka ukuthi ngikhulele. Ukukhulela manje zathi. Uhlambuluka ucela isolo singenzini. Ngibona amen phela mfethu. Ngoba mana nala masenjani. Bese kuthi ngeza kuba mhlawumbe into sithele entshontshiwe ileke kuthiwa indumiso worship. Sathane usiyekile sathula kodwa wasitshontshela ingqikithi yendumiso. Nakubula abanye ecala kusona nasisimakhathi ngidi late. Kumele siyegole manje la ababeka sideda. Lapha namandla amamsulu ibande serious. Ufika abafundisi baphesheya abafundisi singakhishwa ipost. Uthola ukuthi kuzothi injection kaphumsha ipost. Niyazozana. Bathi behleli phansi athi mntanami
Athi mina lokho kususengadala bona uzokwenza. I remember when introduced to sister from KZN. Uma kwenza into ukuthi abelahlanye stage. Wathi bela suma phansi wathatha lakhe, wathi washayiphela wathi kuyicela washayiphela wathi ngesikhathi lento babona ihlalo umuntu osengadala. Wathi mabasho kamele kodwa ukuthi bayamaketha. Nokuma basho ukuthi bayisho umuntu wrong. You are
cabanga ukuthi uNkulunkulu lethu yikhona. uNkulunkulu akaletha ushothi abantu. uNkulunkulu akaletha ushothi, akaletha MC, akaletha umshwana. uNkulunkulu letha ukuzibopha yena. Letha yenzi athi uma babili. Uma bathathu. Behlangene usimela isikhathi ufika umama ukhanyile noma umdlalo noma umkhizi bezosula inhlelo nje iyangena inkonzo ngo6 hayi Nkosi yami abathi iyangena inkonzo uNkulunkulu usekhanda zale uletha isivumelwano noma sinikeze ithule lokuthi engakasebenzi wena wathi ke sinayo sama ukuthi uthanda impilo bese ngathi kule thanda uyiworship kanti khona thanda akita izimizwa yethu kodwa ngashona ukuthi umaye worship to God him alone ukuthuma siphosizana umuntu uzokhetha impala because of you sehlisa kodwa yazi ipromise uthomphom last week ukuthi uthathile lendumiso yasinikeza ingane uyamazi ukuthi efinalisa amabongo wasisipani yakhe yathi uyamazi ukuthi efinalisa amabalazi ekhaya inkosi keyboard ingene umuntu athatha uhlabela khona amathuluzi imali ozodlala keyboard imali inyamali iproblem uNkulunkulu uphawula lekeze yona uyowenza sure ungene kwesident angakubulala abaqhamulizana phakathi okay yes isipho sokuthi umdumisi ukuthi udlala keyboard bese ukuthi lesipho sisengcono ngalo ungene ngozini ukuthi umthunzi angakubulala kamulimi lakho uhlabela
Ngikukela uzangile uzinde usinde uzana. Umandisi
bese kuthi khetha